Sho ukuthi khona into aseyenza nje bese besebenzela le kude. Kuwukuthi mina ngimfuna. Yena wakuveza ukuthi yena ukuze agcine ese kuba khona omunye umuntu amtholayo aphila naye, it's because of wena. Wayengeke incike, ungezwa ngawe ukuthi incike, and naye lokho wakufakaza isifikile la, washo ukuthi Ayincike ekhohlakele. Incike ekhohlakele kanjani kuba kuwena umfundisi ukukhohlakala? Awu, sekuyimina manje uthisha. Wena mana uthi umbuzo bantwana umfebelanga ngabe wako wakwazi yini ukuthola ukuthi agcine Hayi, ethola omunye umuntu? Awungibizela yena imibuzo eminingi kakhulu nawe. Hayi. Oze ngiphathe ingwici. Hayi, kulungile. Kulungile, sokwenza ngale nto leyo, le ndlela osho ngayo noma le ndlela ofuna ngayo, kodwa mina ngisesayidini lakhe ukuthi phela Wena vele seqale nawe uthatha side lakhe. Cha, angikwazi phela, ayithi wena inkinga ulukhuluma iqiniso linjengoba linjalo. That's why ngigcina ngiphoqele ukuthi Yena angilesi- ukhuluma because mina into engisuke ngiyidinga iqiniso. 100% Nathi sure kufanele ukuthi senze ukhuluma iqiniso futhi. Wena unesure ukuthi uyekhuluma iqiniso into esiyozisho. Yes. Oh, kusho ukuthi usuke unaye menza izinto zakhe, uyamthuma. Angimthumi. Pho manje indaba ukuthi unesure. It's because into ayishoyo. Mina nangu umuntu engihamba naye, ngihambe naye. Angimazi nawe ukuthi ungene kanjani, mina ngikhuluma nawe. Noma mhlawumbe Angimazi. usafihla ukuthi uyena lo claim ingane uthi yakhe. Angimazi. Eh, akusiye. Hhayi, Ubani ke loyo? Angimazi Awumchazeke mina. loyo claim Umuntu ingane yami. owafika kade ngithandana naye, sahlukana naye. Emva kokuthi ngihlukane naye, sithandane nawe, ngikhulelwe, yena wayitshela ukuthi mina ngikhulelwe, ngikhulelwe ingane yakhe. So kahle kahle ke Manje- wena ungitshela ukuthi njengoba ufuna ingane njengamanje ufuna ukuyisa khona. Bayenza Ingane yami ayiyi i-DNA emndenini. test ukuze khona Ah, bezoba wayikhona right. lapho. Baye Oh. kumangela isicefela, bahlupha Mina mina, nginikeze wena bahluphe. ingane uhambe naye ingabe bikho mina kuyenzeka ama Woza-ke DNA nawe test. mafuna. Ngibe ngine-sure ukuthi ingane yami. Okay, asambeni. Hayi, khohlwa. Phela Ngeke vele yenzeke nami leyo. ngine-sure ukuthi eyakhe ingane. Akuze bona ekhaya, beze ekhaya, ngeke ngithathe ingane yami Wena iye ubuye naye lapho. kube wakho umfana lo. Abeze ekhaya, Ah, mina eh, ngine-sure mina ukuthi ngize ingane ngiye yami. kubo, ibona bafika ekhaya abazali bakhe bezokhuluma lodwa nabazali bami. Base bathi abazali bami kuze khona sizokwazi nje siphume ekukhulumeni, angilanda ingane, ingane ibuye, ikanze kwenziwa yonke leyo nto leyo. Pho mina Wethu, mina ngisuka wethu, bungangitsheli wena- ingane ukuthi ngoba size la size ngani la. Cha, phela vele mina bengize Wangitshela bengazi nje phela. bengingakhulumi nawe, ngizobe ngikhuluma nawe. Wena ngikwazi ukuthi uqhamuka usuzokuphawula uphawulani. Wena uphawulani kuyo yonke le Hlezi nto? ungena endabeni engahlangene nawe wena. Ngasho isicashalala wena. Kwayena lo Wena ungena ngaphi yakuyuza le wena lo Thobeka wakhona uyoze umbone ukuthi unjani. Kodwa futhi ngeke umbone ngoba Okay. uyingane yami. Ukhona nomuntu omdala, thula phela, ngithe thula. Hayi, myeke nawe. Ha! Yabona, Mana mfethu, ungakhali mfethu. Ungakhali mfethu. Lengane nekwesinyama silimba lengane ifuna izomosha impilo yami. Ah mfethu, thula thula. Manje pho ukhalelani? Lala mfethu, mala. Wacaba umthulisi? Ngeke uthi Thula. akuzeli la phakathi. Ngeke uthi akuzeli la. Mana mfethu, ah mfethu. Mthulise. Abe. Thula. Uzokushaya, Thula hamba mfethu, wena. thula mfethu. Ngeke akushaye, hamba mthulise. Hamba wena. Ukhona nemfethu umuntu Sibheka kanti omdala kulokhu kini oyisalukazi. Thulani phela nani. Siyaxolisa. Ukhona nomuntu omdala kinini oyisalukazi owakwazi ukuconfirm ukuthi Ngenze njengamanje. Buyisa ingane. Nawe yami. ngicela ungibonise mfowethu. Buyisa ingane. Ngoba yami indawo Lento emele ingane uyenze indawo. leyo, ngizosuka Ngicela kuwena. ungibonise mfowethu. Yini Ma kumele ungayibuyisi ingane yami, ngeke ngiphume Makunje, kuwena, njalo mfowethu. ngilibangela isicefe. Wena mfowethu ungenze njani kwi situation ekanje? Wena umbangela isicefe. Ngifuna ingane phela, ngifuna uhambe uye lapha kanjalo into. No mfethu, ngiyayizwa, ngiyayizwa, ngiyayizwa. Angithi uyabona manje kade Into ngikuphuza. eplaniwe yonke le nje ubabona bewumzela nje. Into eplaniwe yonke lena mfowethu. No, ngicabanga ukuthi mfethu into ezosiza la. Kodwa Mina ngibona ukuthi ithathe ingane. Uzama indlela ukuyintshontsha. Uyidedele. Ngeke ihlale Cabanganga yazi. Hayi ukuthi iyohlala Yami ingane nesidaka. ngeke ihlale nesidaka. No, ngisho ukuthi iyohlala nesidaka, kodwa ngikhulumela ephuzwini lokuthi idedele mfethu ingane ihambe iyo Angeke mina nginendaba phela mfana. Unendaba nani? Usanendaba Nengane yami. Usanendaba. Cha, nengane Unendaba nengane awunawuthuka. wena. Ufuna ufeze Ngifuna inhloso ukwenza- zakho wengane yami. Awunendaba Cha, nengane. ngifuna ukubalekela lesa sicefe engingasifuni. Manje indaba wena wale nengane yami Awumtsheli ngani lo mfana ukuthi akuyona. Ngeke isavakasha ni kumina Okay, lengane. wena Thobeka ukhuluma iqiniso wena uma ucabanga ngokubuka kwakho ngezinto izinto ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Uma ubuka ingane yaba phakathi kwethu soba. Ngisho nje ngathi ingane yakho. But phela Manje wafuna sengenzela ukuthatha- ukubalekela isicefe salaba Wena- Awutsheli ngani lo mfana lo Wena, nomndeni wakhe? Akangikholwa nje. Wena, wena, Hayi, wena, ake ngikubuze. Eh yakhe lo. Wena ngithe akuthi